okuthinta ke impilo. Namhlanje sikhuluma kudaba koluthinta ke lung cancer. Ilona ke dabe sikhuluma ngalo ke nodokotela. Dokotela, ngithathe ithuba ngikubingelele. Sibingelele Mageba, sibingelele nabalandeli bomsakazo isomsakazo. Dokotela kuyintokozo njalo ukuba nawe ukhuluma izinto eziningi ezisuke ziwusizo kithi njalo uma uqeda umuntu bese eyibheka yena ukuthi ke konje lobu dokotela debekile ngiqala ngibheka kabi. So siyabonga kakhulu dokotela ngecontribution engakwenza. Namhlanje dokotela sikhuluma ngecancer yamaphaphu. Uthini dokotela kumlaleli namhlanje? Umlaleli esoqala njengakho ukuveza ukuthi mhlambe affect abantu abaningi kangakanani nje masibheka umhlaba wonke njalo ngonyaka kunabantu abawu-2.1 million abanayo okay. Mase bahlukanisa ngobulili la South Africa manje siyabuya sizekhaya uhlukanisa ngobulili umuntu oyedwa oba-123 eSouth Africa uthola i-diagnosis of the cancer owesilisa. Ebantwini nje aba-123 oyedwa wabo uyatholakala ne-cancer. Kwabesifazane kuba abantu abawu-277 besithola oyedwa wabo ne-cancer. Kuyinto e-common nami ngithi ngicabanga ngayo mawuthi abantu aba-123 abaningi abo bantu sengabe ukuthi oyedwa wabo sene-cancer yamaphaphu. Bese siza kuyona yini lung cancer noma siqala ukuthi i-cancer yini umuntu kalizwe igama kodwa kahle yini le-cancer. I-cancer kusokwama-cells emzimbeni wethu. Umzimba womuntu uqhubeka phela uphile ukhule umaintaineke. I-cell ne-cell emzimbeni njalo emva kwesikhathi esithize about 6 to 8 hours iyayihlukanise kabili yenza ama-cells awu-2 amasha. Noma into isele ngasucabanga emzimbeni yenza kanjalo. Kule process esithile kunjani i-mitosis kulokho ngifunda i-biology kule kampo wathu science eziyavela ukuthi umuntu umhlobo womphiko. Mangabe kuwukuthi kwenzeka lokho leyo process leyo inendlela econtrolwa ngayo ukuthi ihambe kahle ngesivinini esikhonekayo umzimba kwayo ngoba noma yiphi into emzimbeni noma yiphi iselo idinga ukudla. So wazi ukuthi ikudla kungaba siba nama-cells amaningi azokuthatha ukudla. Kungendlela ekulawulwa ngayo ukuthi kwenzeke only emva kwesikhathi esingaka usually 6 to 8 hours. Ma kukhensa kwenzakalani kukhensa leyo lawula ukukhula kwama-cells kuyalahleka. Sekusebenza mhlawumbe ukuthi every 2 to 3 hours i-cell yodwa sinama-cells esidivayide kabili. Emva kwama-hours siwalandela sidivayide kabili. Esikhathini bese engabe i-cell iyodwa impenduka ama-cells awu-2 uthole sewu-8 sewu-16 ngaleso sikhathi umzimba ojwayele ukuthi ulawule ngakhona ngoba ngasalawuleki. So mase kuchaza kabuhlane i-cancer ama-cells lawa asuke sekhula ngendlela engalawuleki futhi enezivinini esiphezulu kakhulu nalokhu umzimba okujwayele. Which is why nje uthole ukuthi abantu abane-cancer leyo cancer iba isigaxa or ama-cells lawa akhulayo ebemaningi for isigaxa leso lesibonile. Into edala ukuthi abantu bayithole sebeningi umzimba emazingeni ukuthi sobathi ijayike isele ngakudinga ukuthi emzimbeni manje idle ukudla ngesivinini ngayenzela ukuthi gcina seninteleka umzimba wonke ukudla khona sifana ukudla kulo okhula masinya ngingabayo. So ilapho nje-cancer bathina-ke manje besakhuluma nge-cancer sesiza manje nge-cancer yasephashini ngoba lo-cancer kahlukana nomzimba ukuthi namhlanje sikhuluma emaphashini. So kwenzeka i-process efanayo-ke nakwi-tissue noma kuma-cells elanga noma esifuba asora amaphaphu. Lokho kwenzeka okunjengalokho kubona-ke ukwenza isayithole esenentithula ngekhensa. Mhlawumbe umlalela ngazibuza ukuthi ngingayisola kanjani noma ziyini iy'mpawu zakhona. Umuntu asisho ukuthi bona lezi mpawu showcase sekuyilung cancer ngitha ngikubalule lokho ngoba abantu ngifike bese bethi awuhlise nginayo emsindisi hawu sengifile kanti sibesondela sodwa kuthiwana kodwa impawu esolisayo lezokuthi umuntu akhwehlele into engapheli. Mayekhwehlela kokuhlungu esifubeni akhwehlele uzophume ilokhonyana isikhohlelo esinegazi kubalulekile lokho. Bese kuba ukuthi umuntu akasakhwehleli nasikhohlelo mayekhwehlela nokuphuma igazi
anyuke emzimbeni athola ukuthi ngiphefumula kwesikhathi ngathi kunzima omunye kuzihambisana nokuthi iminwe le yakhe ize ishintshe ngokuqala ukuthi ngathi izagcina namalungu okugcina akubale imisi populazi izagcina seyibiza nge-clubbing leyo nto so impawu ezitaba nazo mhlawumbe ukuthi kugcine ngasathandi ukudla kahle noma ngithi uyancipha nasesizimbeni ukugade lokho-ke uma unalezi mpawu ey'njengalezo awukusondele emtholampilo noma usondele kadokotela ke-check ukuthi akusiyona imikhensa le ekuphela bese-ke mhlawumbe omunye umbuzo umuntu angasibuza wona ukuthi uma ngabe sengifikile-ke bazongenzani laba bezempilo uma sengifikile kubona lesi nazi inkinga iyasola la obviously bazothatha isigistu bakubuzela banzi eqaleni yonke ngaphandle kwesifundo kubuhlungu unenye uchaze konke and then-ke uyaya akuhlola udokotela makele ukuthi i-stethoscope lesiyibeka la endlebeni uphefumulisa ukuthi kunento ey'thizeke sesiyibheka thina siyazi ukuthi inani esolisayo bese-ke emva kwalokho uthola ukuthi wenziwa i-x-ray i-x-ray inazo iy'mpawu ey'thize ezenza ukuthi kusoleke ukuthi iyona leyo lung cancer uma ukuthi kuyasoleka ku-x-ray ubusewenzele kuthiwa ku-CT scan ihlobo i-special x-ray umshini omkhulu ongena wena ezimbawini phakathi bese ishutha isifuba noma i-MRI scan enye into yenziwayo bese uyakhohlela isikhwehlela sakho iyiswe elab yokubheka ukuthi asinawo ama-cells e-cancer enye into yenziwayo bese kuthathwa isicubu lenalithi nje fine ingekho buhlungu ukuthi awubuzi ubuhlungu ekhathi isicubu noma bakufake ilokhunjana i-brush ethizeni la emakhaleni sivuleleke lapho bese bebrusha la emabhashini bethatha ama-cells akhona ku-check ukuthi awusona i-cancer then-ke i-diagnose kanjalo i-cancer akekho ngathi une-cancer for sure engakadluli lezi stage ngakho ukuthi lokhu ukuthi uyakhohlela uphuma igazi kubuhlungu isifuba mhlawumbe uvuvukala umqala unciphe emzimbeni ube nemini lemiso kwegaphila lokho ukuthi asoke sikhona kuzithi kusho yona fanele ukuthatha ikhwehlela fanele i-x-ray fanele CT scan uthathe isicubu esithizeni lapho la khona khona into engathi isilonda after lokho then bese kuyima ushinga ukuthi nakanjani wena kuyila mkhetha ngifisa ukubheka la dokotela mhlawumbe nje sibonge njengoba ukhuluma nje nami ngilalele ngiyasizakala ngilalele ngiyezwa mhlawumbe dokotela ukuchecka ke nje ukuthi ke ma sekutholakala ukuthi cha nginayo le lung cancer mhlawumbe ngabe ke akhona namathuba ukuthi ilapheke ithini into la ekulashweni kwayo ngiyabonga kakhulu umbuzo obalulekile lo ngoba abantu begama i-cancer nje umuntu vela sesitholile ngami cha i-cancer kuya nge-stage esobikson okay stage uba ngathini ukuba nzima kwesizwe sihambe kangakanani sihambe kangakanani yebo so kuhle ngakho sisithi ungabosaba besiyivalele khoneni uthi mawusola ushisukuma ngoba abashisi basukuma ikhona i-treatment eyenziwayo ukuthi i-radiotherapy abanye bathi kushiswa so ungayekuzushe abuhlungu ngathi manje uphuma ushile noma ya ngizwe phela kube novadlwane bakusho njalo yebo kamele elinye lelo ngoba kuba sengathi wena uyasha wabona umuntu efaka endaweni eshisayo noma efaka enkavini noma kanjani usushiswa futhi akubuhlungu usushiswa leyo nto nakhona igama lokushiswa ngoba lingekho ezingcono okay usushiswa leso silonda esiyi-cancer i-radiotherapy leyo kwabanye kuyenzeka banikezwe ilokhunjana i-chemotherapy into ephuziswayo iye kuleyo ndawo leyo ene-cancer bese iyibulala leyo cancer kwabanye kuyenzeka ukuthi isimo masavuma ukuthi kwenze operation kususha leyo ngxenye yephaphu ene-cancer kakhulukazi uma ukuthi sase-eli kakhulu ngoba kuyasiza lokho into ebalulekile ukuthi usheshe ufike i-cancer ingangabi nkulu usheshe ufike futhi isasemabhashini kuphela ingakadluleli kwezinye indawo ngoba kunzima uyicontrol hayi bayicontrol but kunzima uyicontrol amasothi khona indlela zokulahla lento kuthiwa i-radiation abantu ababiza ngokushisa i-chemotherapy nawo niyoza khona izibeka amakhemikhali uyiphuze zibulale bese kuzoba ne-operation enye ilikhunjana
lama options akhona la ukuthi ngathi ukuthi usizakale nawo mhlawumbe kube imbuzo umlaleli ngasayibuza ukuthi ibangwa yini yes ngike ngifuna ukubuza lokho dokotela ibangwa yini number 1 nje wembangela mhlawumbe between about 70 cases wama cases lung cancer enziwa premugwayi abaningi bayakwazi yes okay implement ukwazi ungakubangela icancer ngobani na ngoba nakukwayo akukho nje kuphela nicotine benzi ukuthi mhlawumbe lokhu ukalekela le-ADT khona izinto ezitholakala makhuluma ngeThas khuluma ngetiyela ama-chemicals lawa atholakala etiyeleni asatholakala nakuka maningi yes atholakala lapho lowo-ke lawa abanga i-damage iqinisekile kwabanye khona ama-chemicals athize ngenxa yokufushane besikhathi nokuthi ngibuze namdidisi umlaleli kodwa akhona ama-chemicals uma uwasebenzisa mhlawumbe ekhaya uma uwasebenzisa kubhedeni angiyazi njengotina sinasebenzisa esebenzayo endlini ukuthi ulokwenza ngayo upende kanti kahle igama lakho le-corrective tinas wenza ulotini upende ukuze usuke kahle sewuwiper off into engayenza izindlela nawe ekhaya uma ungayifaki imask ungafaki into zokuvikela lokhu usebenzisa la njalo uyathanda ukuthi kuphinde ngaloku zitolo ngakubangela lung cancer noma i-cancer yegazi okunye ngicela kakhulu laba abasebenzayo ukuthi bakuphile semini ngenxa yokuthi semini isebenza ngama-chemicals lokuthiwa faka iy'fonyo faka ama-gloves faka into ethize vele isikhumba sakho sahlala obani uyena ucabanga ukuthi ngoba lento ayikutheli therefore ayikushisi ukhephile no khona i-amount elokhu i-absorbeka kancane ngesikhumba lokhu ingena nje ezinye ley'ndawo lento yakuyona iya esifubeni-ke lapho ekubangeni lokhu njani lung cancer so ama-chemicals esasebenzisa ekhaya ama-chemicals esasebenzisa emafemini asebenza khona asiqaphele ukuthi ayifakisiza khona ngingathi ngi-strong okuzoba strong until the day thole ukuthi usune-cancer bese kuyajikisa so noma yini akusikona ukuetema ufake into zozivikela nithiwa ama-PPE personal protective equipment ngiyigcizelela leyo ngoba abantu abaningi abaningi into sengathi iyafekeka nje awusiwona indoda mofaka leyo cha kufanele uyifake indoda ngoba uyazivikela futhi uma uvikela nokuvikela umndeni wakho phela so kubalulekile ukuthi uyisebenzise lezo zinto ama-chemicals anjalo nawo asemakhaya siwagadi landele ukuthi uma ngithenga i-chemical ngilifunde ibhodlela ngoba amanye asibangela ukuthi uyabhalwa khona ukuthi isini singafundi kuze kushiwo ukuthi ungavumeli ukuthi ilungele emakhaleni fake imask ungavumi ukuthi fake ama-gloves njalo njalo so ezinye into ezibangela ngikensa-ke lezo ekufanele sizibheke bese kuba ukuthi esinye sezathu abantu baye basidinele uma ngabe umuntu befuna ukwenza i-x-ray njalo i-x-ray bayiyona uqobo lwayo uma usebenzisa ngaphansi kubangela i-lung cancer uma uzoyenza njalo kuthiwazi ukuthi uma wenza i-check-up ukuyenza kabili ngonyaka kwanele njalo uziyenze uzokuzilela ezinye inhlobo ze-cancer noma ngesiyona epap sekhava epap ngoba nayo zibambene ngisho ipap qobolwana kathi kuma-covered enye i-cancer ethi i-mesothelioma i-mesothelioma i-cancer le etholakala kulezi ndawo lezi noma seyavalwa-ke ama-mining lawo amayini u-asbestos u-asbestos ugadi awusavumelekile nanokuthi wenziwe ngama-roof umazokasathi ubangela i-lung cancer ney'mayini sezavalwa ezazilokhunjani iyabangela i-lung cancer futhi nayo leyo nto leyo so kubalulekile ukwazi ukuthi uzi-avoid into ey'njengalezo avoid ukubhema u-avoid ama-chemical uma ulithenga i-chemical zijwayeze ukuthi ulifunde noma iliphi nakuthi lokuklina noma lokususa opendele umzumbane lifunde ukuthi lisha kanjani mangabe bengakunikeezanga baphoqa ukuthi bakunikeze iphepha elikulawulayo ukusebenza. Wow, mawusanda vona umsazo wakho izwi lomzansi ku98.0. Mina igama lami ngokhulekani ikhehla lakaZulu bangibiza ngomageba bathi brush. Hleli ke noDokotela uNdlovu sikhuluma udaba ke lelung cancer kwento esibhekayo namhlanje oba njalo oba khona ngalesa sikhathi la sesibheka khona ke izinto ke ithinta impilo. Dokotela sesiqoqa ngifisa mhlawumbe ukubheka ukuthi mhlawumbe siphi lesi stage esisuke sesi critical kakhulu ukuthi ungagcina ungasindanga uma uyeke wazi wafika kuso.
ilapho seyisukile ephashini not sisukile ngase kodwa isephashini yaze yaqhubeka spread kwezinye indawo njengoba sishuthi ngaspread emlunzweni ithambo lomgogodla lebuchosheni ayibambeki le sekunzima ayikunde ungayilindi ngifike lapho mama sisho ukuthi abantu bangayipreventa kanjani ukuthi ukuthi ungabhemi noma uphuma kubhemeni uphuza alcohol kakhulu nakho kunazo lezo zinto lezo uma sikhuluma ngokubhema kahle ubhema nje ukuthi mina ubhema into wami noma ufaka ukugera sekwayo so this is why mawuthi mina angaba decide ukuthi yebo ubhema ungabuhle ukuphumela emnyango ngakho khona ngiyabhemisa ngabantwana omama nobaba mawuthi sahlala nabazali labafowethu dadewethu kubalulekile lokho mawuthi mina-ke mhlawumbe sangifika noma senginqume ukuthi akunendaba kodwa angibeke kodwa le ndaba nabanye ngoba nabo besebenzisa i-second hand smoking ukuthi ngiyabhema umseduze wami nakanambela ngiyaphefumula ngizokugogela nogwayi bakho ungasukuma ngenakhe kwabanye-ke ukempe kwenza ukuthi iyamzana ukuthi vele nabantu bofuzo abanengqiqo zokuba namakhempe amaningi inakho futhi ukuba kanjani besafuzo. Wow, Dokotela, mhlawumbe nje ngenxa yesikhathi sikuthola kanjani ngoba kungenza mhlawumbe khona nomuntu olalele mhlawumbe uyayibona lezi impawu uyafisa ukuthi axhumane nawe uphinde ukuthi uextenda ulwazi kuye singathola kanjani moyeni kuma social media nala mhlawumbe based khona Dokotela. Inamba ucingo lasithola khona ePinetown 031 940 97 61. Ukuthi it's a number 081 yes 424 yes 1936 YouTube thatholakala futhi ngoba bayona le interview mhlawumbe ngene manje sifaka ku YouTube channel ukuthi nje Dr. Esmbo Medical Center YouTube uzothola khona kanjalo na ku Facebook na ku Teachers Corner Dr. Esmbo Medical Center Pinetown ni YouTube address 24 Josiah Gumede Road 24 Josiah Gumede Road right. Dokotela sibongele kakhulu nangokuzawusiphinde futhi sikuthole.